uyamyeka uyofuna unkosikazi ozomtholela abafana. Inkolo kaNkulunkulu ifuna umuntu owanelisekayo. Bazali, ngiyaphinda. Sibandla siyabonga. Asantore kalitoki le morutu wao. Ukathenzi uye kumama kaPule. Ke mama kaPule. Uzantsukithu sangazi. Malume isikabona wena kana uye tlamu. Malume iza. Ngingakhuluma ngawe kanti ukukhona abakwazi. Nangu lo malume engikhuluma. Malume ukibuka mkayena kiyo. Ngiyabonga. Ngiyabonga malume. Riphila mnathi libashana bafa. Siphila kahle nabantwana. Bahlonipha umelo yakho. Bahlonipha ukukhala kwenu. Zondo. Touch my hand. Ara letsohona. Touch my hand. Mamzondo tsara la letso. Siriyalebo. Kumkhuliseka umntwana. Umkhulisisa khebo. Ube umuntu. Ngilobungu. Akusematraki. Kabalo kulitraki. Sibongile besibandla. Lebukhila lephuthe. Sibonge nalaba bezile. Rile bukhale babakhile. Ngokuvela ngeibhodi ngokuhlukana. Gotswa ka dikoti ka go farologana. Sithehla ngothini le rent second. Re mo boemo ba sidika sa rent. Siyabonga ukuthwalisana nani. Re leboga go rwadisana le lo. Futhi siyabonga ukuthi basazoqhubeka. Re basakhile go tswela pele. Bahambele kahle ibanga. Batsamayele phuthe go sentle. Uzimu anibusise. Modimo a letse go hatse. Siyabonga uNkulunkulu. Ngiyabonga Modimo. Siyabonga pastor. Ngiyabonga pastor. Uyabona masifika la kubafundisi. Hare kitabo ba ruti. Ngibe worried. Ngibile ka ba le tswana. Ngoba ngiyabaza